Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimando mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Bantu abanomjolo phakathi and King Ginger Cream de la Cream. Funa ukwenza show utheliswa iphakathi. Hey yo Mzansi, like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a burble looking mntanami. Another day, another dollar, another banger. Oh shendere bobo, si popo, si. Ngithi si. Popo. 3 plus 3. Kiss baba kiss. Mthatha umkhuphula uphinde umehlisa uphinde umbeke phansi. Shendere bobo mqaqe konke agqokile si popo. Mkhumula ithop ushendere bobo. Yehlisa isikhindi esingezansi si popo qaqibhande. Shendere bobo faka leyo khondoro bobo si popo sibilike popo sibilike popo. Take me to the couples. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimando mabuyu bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Skills ungabusakundaka mfethu. Wenza udote pen. Big up to skills. Showcase my brother. Big up to skills bafethu. Uyazi. Without you skills, pen aswenza udote. Big up Jayambi. Yeah, khona out yami bathu skills. Shaya ke ilokhuzana ushaya kupheseni. Sanibona. Njani bhuti wami? Phela ngifuna ukuthi uyaziphazamisa njengamanje siyaphuthuma. Ngiyaxolisa mfethu. Shuthe thina sisuke esikoleni mfethu engwenya creative arts. Shuthe thambe sibuza abantu ukuthi bayawazi nemathi hayibo wasibheka amanzi la hawu qhuma ipayipa asimeleni ngapha. Oh sorry cishe sangcolisana netekela imhlophe. Nana nokubambezeleka ngisabambezeleka bhuti. Oh mina mfethu igama lami nguKing Ginger bhuti wami. Ubhuti ubani igama? Uzolenzani igama solazi-ke futhi? No shuthi kahle into ebengifisa ukuyenza mfethu ukunibiza imibuzo nje embala mase ngiyamdedela bhuti amungadinwa mfethu yehlisa umoya. Hayi ngizonirequestela ibuyibamba. Ngizonirequestela ibuyibamba yokurequesta i-transport nje ibambe. Yeah, hawu. Sure ngiyacela nje imizuzwana ngicela ukuyithenga lemizuzwana ngicela nje sime kanje. Hayi sister kanjena nje. Ngoba singapha. So ubani igama my brother? Usihle igama lami. Usihle. My sister Flora. Flora. So senesikhathi singakanani nithandana? Yes no boys. Kodwa siyabambezeleka. Na 4 years. Kulo 4 years ungathini oyithandayo ngomuntu wakho? Ngithanda ngibeni ngiphethe kahle. Thandayo. Sure mfethu. Wena sister ungathini oyithandayo ngobhuti? Ngithanda yonke into like nathi uyaphila ngakhona like right umuntu okhama. Umuntu right. Yeah. Ukhona omunye umuntu enohlekisana naye ngaphandle kabhuti? Akekho yena yedwa ne. Wena wenzana into nawufethu ahlehla lana uzokwaka noma uzobhidla noma usibuza khona. Cha umbuzo kanti indaba yini ebhidlikayo manje lana mase ngikubuza ukuthi ukhona nomunye umuntu othandana kanti wena bhuti ukhona nomunye umuntu othandana naye? Angeke umuntu othandana naye. Uthandana no my sister kuphela? Uyamthemba my sister? Ngiyamthemba. Wena sisama ngithi uyamthemba nawe my brother? Kuphela nje. Sengiqedile. Stranger sosibuza lento lezo like. Cha angithi ngiyasho ukuthi sisuke college. So thina iproject yethu kuhambe sibuza abantu abathandanayo ukuthi bayathandana yini. Uyayibona le nto le. Mfethu ngicela umuphi yakho uyakuthanda umuntu wakho. Nami ngifisela inhlanhla mfethu. Ungathi yonke into yini ngaqhubeka kahle. Make mfethu. Ngathi konke ngihamba kahle nje mfethu. Mbamba mfethu ngamdedeli mfethu. Nina nile nhlobo make yahagana nje vele kusho leyo nto leyo. Ngiyambona seniyaqinisana nje. Seyamgqoqa nangoke naye. Nangoke hey nina.
cha khathi ngampela umuntu wakhe hawu sufuna umbhuli ya kodwa ke ngiyabonga kakhulu for isikhathi senu mfethu ngicela ukunidedela ngoba ngiyabona ukuthi niyaphuthuma but kunento esiyenzayo la ekuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test it's whereby sishintshana ngamafoni for 60 seconds. Wena bhuti wami unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi a-check ku-WhatsApp, Facebook na ku-Instagram makuthi uyakusebenzisa lokho kunye. Yabona nje yini akayithindi umfazi ngibona indoda. Ngobani? Unento eyiningi kakhulu la. Angeke siye entweni eyiningi sisoya kulezi zeni zomjolo zothando. Hayibo. Hawu. Wajika manje awuthi ifoni akaze ithinte sengaba beyaqala namhlanje sekuzomosheka into eyiningi ngani. Kanti yini wena lezo ezokwenza ukuthi kumosheke izinto ela iPhone yakho bhuti? Khona imfihla ikhona inqaba mfethu imfihla ikhona. Ngeke ngiye emfihlweni zakho ngizoya kwinto ehlanganisa nina nothando. Mawuthi khona amanye amantombazane watshela ukuthi ayathanda ikona ke lokho esizobe sisokubheka. Wena sisangithi awunankinga. Like ifoni asibambelana amafoni. Omnye nomunye ubamba ifoni yakhe leyo nje ayikazi yaba manje ngoba sekufike wona. Like asibambelana iprivacy yami ifoni. Manje sengimphi ifoni yami kanjani? So now uthamsuzwa ngomuntu wakho manje. Uyozwa ngami. Iprivacy uzwa ngawuthini? asibambelana amafoni. Ukuthi asibambelana amafoni. Hayibo. Umthetho wami lo. Okay awuthami. Kulomthetho wakho ke yini lo ifihlayo? Uyajola yini? Mtshela iqiniso ukuthi khona umunye umuntu othanda naye mtshela. Manje indaba ufihla phoma uthi awujola. Uyajola. Ifoni yami ngithi. Ifoni yakho ende uwojolayo. Waye umjolela lo mntwana. Uyenzelani lento yenzayo? Cha phela ithi sibheke efonini khona ngisobona phela ukuthi ngempela umjolelini. Unqabelani? Mfowethu. Yini? Mfowethu. Yini buti? Ngelume kancane. Indaba. Hayi, wena sisindaba kanti indaba ninge Asibambelana amafoni. Hayibo. Ufuna ukwazi ukuthi ngikhuluma nefamily yami nabangani babo. Asiyindaba zakho zefamily, asiyilapho. Nesicheck into zakini. Asifuni indaba zakini. Yazi mfana maka kwazela situation yakini yadelela. Asiyi endabeni zakini. Siya kwindaba zomjolo. Awuthami kanti yini mfethu? Indaba ngene uyazi uphoqa amajeti. Kukuphi emakhaya? Ngathi simoshela nesikhathi sifike blues. Senginimisa ngangisanidedela. Ngeke phela sifuna ukuhamba thina. Sengizohamba. Awuthami. Asiyenze futhi siqede manje. Mfethu. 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 Mina yami ifoni angiphani ngayo. Ngobani? Uvumile uye mina ngivumanga. Ngobani indaba ngqabelana? Yabo? Angiphani. Yabo? Eyami ngithi. Bengithi wona nenkinga phathi uyabo? Uwe ovumila ngeke. Ngobani? Ngobani? Wakwamela bamba ifoni yami. Angizwa ngani mina. Angikuzwa ini ifoni yami ngithi. Ha? Angizwa niksi. Angikuzwa ini? Ngizwe. Ha? Ifoni yami. Hayibo. Umuntu ngizophila because of i-stranger angeke. Angeke. Haw. Wasukhuluma kanje manje ngoba kusekhona thina. Angeke. Ifoni yami. Baphethe amakamera nje labantu laba ngeke bahambe namafoni. Ngeke. Wena uyazi ukuthi wathi uyazi manje abantu kunama stalkers kunani bakufaka nakazi ziningi into ongazenza wena abathemba wena. Hayi. Sarelaxile thina. Wena amasalamu usugcweleni manje. Hayi, sachirire thina. Hayi ngibona ukuthi mama seyiqede mina. Yeah. Sambe fast yabo. Sibambezele. Yeah, let's. Telefoni yami. Telefoni yami. Woza ngapha bhuti wami. Hayibo. Woza ngapha my brother. Woza ngapha mfethu senze. Wo, phela khona uzoma ngapha ngikwazi ukudila nawe ngapha ngidile naye ngapha. Angisenzele utshontsha amafoni ngitsheli. Ngeke. Baphile ngikutshelile. Ngeke. Sisomngeke sibaleke namafoni kanti indaba mfethu. My brother ngeke ngikuthembisa. Okay, wozani ke but asimele ngapha. Hawu. Mfethu kanti indaba mfethu. Owami uhleze seduze kwami mama. Mbambeke, mbamba okungcono. Uhleze seduze kwami. Okay. Hey angazi but ngizozama ukuyenza kanje. It's about that time couple switching phones mntanami. So qala ngefoni yakho. Yeah, awusivulele. Sure. Siswam woza ngapha phela. Lapha nindawo. Awuthiyami imala mfethu. Sure. Bamba. Now what's up? Now. Okay, mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lamanye amantombazane la ungitshele ngoba yiwo azobe etshontshana nomchita wakho. All right guys, my name is King Ginger, Cream de la Cream, Tona King Indlovu bafethu. We are on WhatsApp right now when we are about to type the trenders. Type lapho uthi ngiyakuthanda. Ngikuthanda baby. Ngibuze futhi imibuzo awuthami ngoba wena uyalwa. Angizwanga? Uzomosha. Ngenzeni mfethu? Ayakaveli mix. Kuvela mina. Kuvela wena. Delete lapho type uthi I love you.
Uthanda baby. Still kusavela mina. Cela uphume lapho uthaphe igama elithi I miss you ufake neheart ebomvini wathuka nje awuthi yami. Angithukile nje sidala. Oh ngibona ngathi uyajuluka, ujulukiswa yini? Ukushisa wela. Kushisa wela. Ukushisa wela. Angiboni lutho. Abona ukuthi phuma lapha udelete type uthi faka emoji ebrinjolo. Ufake emoji epentshisi. Ufake nanamanzi athe empophoma. Kuphi emakhaya bafo? Asiyisebenzise zonke lezi zinto lezo Genius. Akunalutho. Delete type uthi sex. Azibona azinedrama. Ngicela. Yona leyo lokusebenzisa yona. Hayibo. Hayi unedrama shona. Esikade siyashaya zomfethu wampela. Mfethu senginini nemali yokurequesta. Kuvela mina kuphela. Phuma lapho type uthi money. Shared. Still the same. Ayiphela kanti lesifuna ukuhamba thina. Type lapho uthi come outside. Hayibo. Iwona amagama abalekile lawe ngikushiso wona. Ukutshelile ngathi masambi. Yabona lo jinja wakho. Uyawudlala uFacebook, uyawudlala yini uFacebook noma ilokhuzana nalokho kunye abathi uInstagram. Awudlala Facebook. Akunanix. Nawe ususheshisa nje mnika ifoni yakhe. Uzizwe njalo njengobona usindoda yakhe ayikujoleli. Ngirelieved futhi ngoba bengihlezi inyazi mara Ivule ke ifoni yakho ke. Awuzivulela. Vula. Mama nje usheshile. Shesha phela nawe kuyashisa lana. Indoda yakho. Awuthi yami? Woza ngapha la. Abaleka usuyavuma manje ukuhlukana nomuntu wakho. Sila baba. Kumele ngiyibone kaza. Yeah. Mfethu awutshelela abantu ukuthi ngisasemsebenzini mfethu abafone entambama. Sondela. Uzozwa indaba zakho. Woza ngapha mfethu. Ngihamba. Masengithi type uzothapha la makuvela igama lakho la ungitshela makuvela igama lamanye amadoda la ungitshela ngoba yiwa azoqhuqhuqa umuntu wakhe ngibamba type lapho uthi ngiyakuthanda ngabe ngiyakukhulumisa ulako nalo Wangikhulumisa ngoba yonke ngokule mess leyo ngenxa yakho. Kunemess siyenzekalayo manje kanti wena yini ufuna ukuthini akuvela umuntu ngicela udelete lapho type uthi I miss you ufake neheart ebomvu kanti yini sekunemess manje kwenzakalani Udlela isikhathi asihambi mara sithola nalabantu. Ikhona yini mhlawumbe into ofuna ukuyisho kubhuti wami before Efana nani? Mina ngoba delete lapho type uthi sex ngiyazama la mfethu ngizama ukukutholela sami Umtholelani? Usowubani ke wena? Uzozama ukumtholela? cha ngisho ukuthi awunawe kade ngitshele ngithi thapha mapha amagama ubungenankinga ubujabulile avela mina wabhuti omdala. Avela mina. type uthi money type uthi money sibone sister kanti indaba mfethu wangibona ngathi Kube yini? Yo, kukuphi emakhaya akho seLimpopo. angizwanga Ubani uMandla? uMandla eLimpopo Ubani uMandla? wena uyena oseLimpopo ungazosenza ilima thina eLimpopo ubani uMandla Umngane wami seRez. umngane wakho seRespo Imali engaka? Uyangisiza mangicela imali. Ngaso sonke Uyangiboleka. izolo Bese ngoba nami izolo ngiyayibhadala. ifakile nje izolo. Ngihleli nawe izobe sihlezi babili phela la ngalesikhathi lesi. Owangasho ukuthi umuntu okufakele imali. ubani uMandla Benyazi uzokwada ngithi. akwateleni Umngane wami. bezokwatelani Ubani uMandla? bezokwatelani Umngane wami. so yini bezomkwatisa Unesikhwele lo sani Uyahluka. sokuthi wena uphiwa amanye amadoda imali Unesikhwele ngoba nowangiphuma nje uhleza ngigadisa. Uyatayisa wena. Ungane yakho indoda, ungane indoda. Umuphi imali Umuphi imali? uthi umngani phela shuthi khona into ayithengayo khona into ayikhokhelayo wena. yakubuza uyatayisa yini Uyabona indaba yakho. ngenzeni it's a clean question relax Uthi mina ngiyahamba. relax wena Jofisi relax manje Mina ngiyahamba yayikho. yiwe nemkhonto relax manje Ukhuluma ukuthi ubani? ubani uhamba uyaphi Ngiyahamba. uhamba uyaphi ubani Awuzahambi nami wena. Angisambi nawe. Uyaphi wena? Ngihamba ngiyi-one. Uhamba nobani?
Uyaphi lapho uyakhona? Uyakamandla. Ngiyala kithi. Ngiyakithi. Shuthi uyakamandla phela. Uyangimandla phela. Uyakumandla. Nawe musukulwa. Nawe musukulwa. Nawe musukulwa emkhonto musukulwa. Usakhuzani ngoba uyenza. Musukulwa mkhonto. Ubani umkhonto? Hey. Ukhuzani. Omnyu. Wena ukhuzani wena? Emkhonto relax man. Relax mkhonto. Yazi ngisiza wena la mkhonto. Angithi yeka ukupaquza, yeka ukupaquza. Down. Relax ake. Relax. Ubani uMandla? Yabona into oyenzayo. Ubani uMandla? Wena ofebayo lana uhamba uyapi indoda yakhe ifuna ukwazi ukuthi ubani uMandla? Azami nisobabili. Awuthi ngimbone lo Mandla. Ubani uMandla? Ubani uMandla? No, uchithele out yakho ngabe uyaxolisa mfethu. Only musukulwa nawe mkhonto. Mama ubani uMandla? Ngiqaleni ukuba bangani noMandla. Dala singabangani. Futhi kade nidlana noMandla. Benisebenzisa icondom eclistic. Eclistic beyisebenzisa icondom. Wenza awuyekele ngane wena. Manje wena hayi musilokhu unamathela kumina la mi. Awuthi msana uqhubeka ujole nalo nje obekwenza isilima lo. Ya, mtshela ukuthi usamfuni lo. Akufuni. Ya. Uyona wena uphumela ngeke. Cha vele ngoba uyamjwayela. Uyajwayela wena sisi. Ujwayelena kabi. Sorry now. Ya. Hayi, ungasahamba naye ngoba uzozumshaya wena uthi yami. Ubani uMandla? Yabona ngane ngayo kwenza isilima mfethu. Yehlisa umoya mfethu ngiyacela. Awuthi yami mkhonto, yehlisa umoya. Uzokudedela yehlisa umoya. Mkhonto. Uyangidelela. Yehlisa umoya kodwa ngeke ngikudedele. Lo ngipitshize kanje. Yehlisa umoya. Usuwehlile. Hayi angikubone mkhonto yehla mkhonto. Yehla. Uyamuzwa akehle phefumula mkhonto. Breathe. Awuthi yami awumbambe kanjalo yehlisa umoya. Mfethu ngiyakudedela manje. Iyeke lengane. Ngikusize ngalutho mani hamba. Ayikho nje into imele lapho ungalokho uyikhalisa buku lokho eyikhalisa la. Hamba la. Hawu yehlisa umoya. Lalela uthi yami. Yazi mina ngicelani kuwena. Iyeke lengane ngoba iyozikufakela inkinga eziningi iyozikubophise ngoba kanti wena out grand usanempilo and usazoyithola intombazane ezokuhlonipha nokugula uzokugulisa mtetele welcome mtetele uzokugulisa hamba fusek mtshele out yami Hamba ubona uMandla wakho loyo. uMandla lo bonile uMandla Dayisa lengane. ya futhi wena ngisho ukuthi uyadayisa uthi uba konje igama lakho ithi indoda yakho le wena uyadayisa njengoba bekuphi imali futhi uthi uzomgulisa yini ngingayi-eda futhi uthi fusek ya nje fuseke mina bese ngikhalela ukushaya yena uthi yazi cishe ngadideka ungibonile yazi bese ngikhalela ukumgongoza hayi ngimyekile do the right thing mfethu take me home. It's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake